Hawu Macungwane leya mali leyo obaleke nayo eMaritzburg ngo-96 manje sekuyimayini uma ucabanga ngoba phela ayizala. Kwangewona u-96 beku-97 ekuqaleni kwawo. Futhi-ke sesiside leso sikhathi futhi ngabe sengikweleta iy'miliyoni masinaya ngalokho. Hawu. Angazi ukuthi uma uzongivusela iy'kweletu nabanikazi bazo asebashona ukuthi ngiyikhokhe ngani. Hawu zikhona phela iy'ngane. Hhayi, phela isivumelwano kwakuyisami noyise, hhayi ney'ngane. Hawu. Wakwenze njani uzobaleka naleyo mali vele? Ungathi ngabaleka ngahamba nemali. Ungathi ngabaleka ngathi khona umuntu engangimbalekele. Beku-97 ngisebenza lapha e-Triple A Beef. Ngangifikile futhi zathi iy'nyanga zimbili kwekathathu zakhuphuka iy'mendlela ngabheka kwathiwa yimina oyinduna osephethe. Lapha eMadeleni? Emadeleni e-Triple A Beef. Nginokazi la emlungwini la ebafazini ngibaba ha. Kwakhala omunye ubaba kwakuwasebhizana umpondo wesemdala uqhinele ugqugquqa uzithonga ezithathu. Wathi hayi uMacungwane phela uma ngabe uphethe lo uphethe ney'nsizwa. Wathi ungawujwayeli umuthi omhlophe uzwana nomuthi obomvu ngoba lo mhlophe uzokwenza ukuthi ube lula ey'nsizweni. Uzothandwa yebo abafazi kodwa la ey'nsizweni uzoba nyama nambana, insizwa izokuthatha lula. Usho laba vele y'khona iy'nsizwa. Bheka ngoba kukhona ababeqhamuka ngala kulezi ndawo koGoli, kukhona abaqhamuka koMpuphumeni, kukhona ababeqhamuka koMkhambatheni. Abanye babuya la emalokishini akhona la eMaritzburg, koFrance, koMbali, koSobantu njalo njalo. Abanye babuya ngala ngakoDalton, koFayi. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngilalela. Hhayi, kusihamba nje isikhathi lapha nangiphethe nomlungu esengithanda. Kwathi ngelinye ilanga kwakuwumsombuluko njengasemhleni. Kukhona-ke insizwa kwakundawonye isibongo yaseSikombo. KoBhulu. KoBhulu. Hhayi le nsizwa le kusho ukuthi umsebenzi yena wayedubula iy'nkomo. Ngalesibhamu lesi esinesipray. Yes. Lesi esinesipray esishaya inkomo phansi. Hhayi le nsizwa le kusho ukuthi wayesagenqe indini eyesithathu kwasefanele azoyishaya ngaqaphela ukuthi amadada lawa akawafakile. Awusababambe ngomthetho omdala. Ngoba phela kusho ukuthi-ke umthetho wawuthi akufakwa amadada ngisho bese ngimbuza ngithi ndawonye ungani ufake amadada ungawafakile kwabe sengiyinyathela. Wadikile. Akadikile washo ukungiqeda. Wathi wemthule ngempela wangifunani. Wakusho kuyangisondela futhi ngempela wangifunani Nkosi ekubeni. Waqala ngithethe intombi kwasho wacima. Hawu ineqhubu. Ngibona ukuthi impela lo muntu lo nami ngigcina sengihluthuka ayi. Ngithi mina wakhuluma ngathi khona uzokwenza pho. Athi uyazi ngamanje ngakufaka lesi sibhamu. Hawu. Ngithi mina ifake la. Wathi susumuntu. Isilima wena sangikhomba. Ngavika inhlamvu yashaya la. Hawu. Ehlombe yayafuza la isiphangeni. Ubuyele emuva yendo ngathi ngizama ukumbamba ngifuna ukumbamba ngezandla. Kwasho ukuthi lenhlamvu ingikhinyabezile. Ngaye ngathi ofo phansi. Kwaphela manje. Ukuthi ezinye insizwa umlungu wakhuza. Abanye babexoxela mina ngiphuthunyiswa ngifakwe emotweni i-ambulance sahlangana nayo ngendlela. Ngiphuthunyiswa manje ngiphuthunyiswa esibhedlela iDindeli. La ngifike khona-ke ngahlala khona zabantathu iy'nsuku. Kwase kufika amaphoyisa athi azothatha iy'tatimende kanjani. Ngathi mina cha ake ningilinde ngilulame kuqala kwamanje ngifuna ukufocus empilweni. Babokuhamba kwangena udokotela. Wathi udokotela sewunjani? Ngathi sengingcono. Asebuyile amandla. Awabuyile ngibhekana ukuthi mhlambe leli jongo ngase libuye lizongiqedela la esibhedlela. Wathi usho ukuthi ngakudedela kusasa ngithi hayi wayibhala phansi la ngempela ngakusasa bangidischarge ekuseni. Hayi ngaliphuza futhi itiye ngaphakathi mangiqeda ngiphuza itiye ngayedluliswa lapho la kuthathwa khona amaphilisi ngathatha amaphilisi kwakuwo-10 ikhathi ngaphuma. Mangihamba-ke ngabuyela emuva ngiyaphi manje sengiye eNkompolo. Ngangayi emsebenzini. Mangifika lapha eNkompolo kwakunetshe nje laliwumlalazi. Ngathatha untumente wami. Ngawulola. Ngathatha ithamawokhi yami. Ngayilola. Yini ithamawokhi? Ithamawokhi ibhazo lencane. Ngayilola ithamawokhi ngayilola. Kunomama wengasasebenzi lapha ngambiza. Wathi mama wathi yebo. Wathi wayibona zonke lezi impahla wathi yebo ngathi zonke sekuyizakho. Kusasa kuyose ngingasekho uthathe zonke lezi impahla endlini.
ngathi kodwa ifanayo kungatsheli umuntu ayabonga suka lapho ngaya kubani kuduma kude nomunye ubaba kwakuduma kude kwakuwasemaqongo sihlala nala enkompolo ebolekisa ngemali bafika kuyena ngathi phanga ndawo ngicela ungiboleke imali engango-200 wathi awumcingwane kodwa sewunjani ngathi cha ngisafuna nokujika ekhaya-ke ngiyothola nemhlabele eqinile athi nayi wemchunu u-200 ibona-ke ngeke ngibe nawo kodwa u-150 ngakunikeza u-50 rand usuyolanda ekuseni ngithi cha kulungile nginike wona u-150 kuseyimali anginikezeke le mali athi wemchunu singalandelani-ke njalo ngithi khululeka phanga ndawo kanti uyazi ngithi ungibona ungibulala hhayi ngalinda zathi ikhathi mako wo-5 ebusuku 5 wantambama angithi ngithe mina ngisuke esibhedlela ngo-10 hhayi ma sawu-5 babuyayo hhayi ngiqaphele ukuthi ake ngoba ngase ngihlele endlini ngibuka nje ngomfana wesicabha indlela edlula ngakhona endlini yami nje yami engasesangweni angafiki ngalinda kwazi kwashawa 11 ebusuku ma kushawa 11 ngasizwa lesi siphupho sihambe sixoxa nompowabo sithi hawu abayikhulumayo abasekubebunda bathi hhayi impela lapha kumacingwane kubonwa ngokuza kuthiwa impela ngeke abuye waphendula umpowabo wathi hhayi kuba ngcono kuma engabuyanga ngoba abangakubo bayamusho bathi hhayi unonyalo yamuntu kuthiwa lifakwa athi hhayi ngeke abuye wathi umpowabo esalwa nokufaka ukhiye ethi uvula isicaba ngase ngiqhamukile udonsa umuntu wami ngawufaka la eqolo kumpowabo eqolo waphuma la esiswini mawuphuma esiswini wangena kumpowabo eqolo wabaleka akangabaleka umkhonto lokhuzana uNtubeni ungena la kumpowabo ngithi eqolo waphuma ngaphambili esiswini waphuma kesiswini wangena eqolo kampowabo waye waphuma esiswini mawuphuma esiswini wangena esicabheni hawu wawukhala ngathi ngiyawudonsa usanyumuke kwasho ukuthi isicaba ngisasaqinile isicaba oyinhlobo eqinile lezakudala zabelungu hhayi ngawuyeka uNtubethu kanjalo besapiqongana lapho ngashona la enqoleni ngangiyifakela ithamahawk ngadonsa ithamahawk imbazi encane ngabagqugqula ngethamahawk lo nje omdala ngamshiya etshekisa ikhanda kanje egedisa ikhanda wena owabona uJesu esiphambanweni ngangiphuma ngesango bheka-ke manje ngithwabaza ikhadi o-12 phakathi kwamabili ngifuna inhloso yami ukusuka eMaritzburg ngiyemdlovane ngey'nyawo ngathwabaza ngathi ngisenze la ey'nhlukwaneni zomgaqo omunye okukhomba ukuthi uyakuya ngako-Witbank yalithuntu ngathi loku R33 ngihamba wa-R33 kusho ukuthi njengoba ngihamba u-33 kuchaza ukuthi futhi ngibheke ngakomshwathi Greytown njalo njalo kuqhamuka imoto ngimisele hhayi imele moto hayi ngiqaphele kodwa ukuthi uyaxwaya lo muntu ngoba kusho ngase ngikhohle ukuthi lithama ukampithi inegazi angangibuzi lutho ayathule sihambe sathi sodlula-ke la emshwathi masidabula nje idolobha leli lincane lasemshwathi avela adonsa umshini kanti iphoyisa isibhamu izandla phezulu yakhipha isibhamu abiza amanye amaphoyisa vele iphoyisa ishila emgaqweni lapho waboshwa ngiboshelwani mani ngoba ngisazobuza imibuzo ukuthi lethama okhisime sikanjani bangibuza imibuzo ngithi ngiyachaza hayi kuthiwa uyadlala uzokhuluma abangishayanga kanje ngaye ngayiqinisa ngangakhala ngabo ukuthi labantu bangibulala hayi ngagcina ngikhala indoda ayikholisa bangishaya ngabona ukuthi labangiyi ngagcina sengibathuka sengicasuka ngathi kusengibulaliwe kwaba ngithi abangishayela kokugcine bangishaya kakhulu mani ngithi abangibulali ngabona bazongibulala kwangampela ngabona ngayiqinisa ngeke phansi bagijima namazi bathi bangithela ngathi angisavuki ngathi mangifika wathi omunye ubaba hayibo usefeni wathi lalanele ngizothi kwakuyena obaphethe ngoba kwakuyena nje uStata Mabhande ngaleso sikhathi wathi cha akathathweke ayolahlwa apha emaplazini ase7 Oaks bangithatheke ngemoto nangampela-ke bafike bangilahleke ehlathini 7 Oaks ma bengilahla lapho ngilale khona ngaphaphama ekuseni mangizophapha ekuseni ngisazama ukuthwabaza la ngizama ukubheka noma umuzi kanti kuzoqhamuka ingwe ijaha ibhubesi hhayi malibaleka ingwe le mjahana nalibhubesi leli libaleka ibhubesi lishone ezansi ingwe vele ize kumina straight ngathi ngithi le ngwe yafika ngikotshela ngey'dladla la uyathi sathi sangisobozela ingalo liyayisiyidlele yonke ingalo kwakuzoqhamuka ufana
Hawu unganinayo nje ingalo Macunga. Cha, yokufakelwa phela le. Oh. Lathi ingwisanga idla ingalo leyo. Kwaqhamuka ufata wasemaromeni. Umelo umlungu. Umlungu lo umele. Ihamba noZondi, uZondi wesafundela. Saba uBishop eMarangeni. Hayi bathandaza iRosana-ke hayi ingwe ngiyekeke. Maye ngiyeka nje ukuthi ingalo seyidlile ayisekho. Hawu. Bangiphuthumise-ke esibhedlela-ke mangifika-ke esibhedlela lapha naye-ke ngafakelwa-ke ingalo yokufakelwa-ke kanjalo. Wathi ngizwa Macunga uthi njani ingalo lokufaka? Ungazongidakelwa wena. Hawu Uzozwa ingalo noma uzofuna indaba. Ungazongidakelwa. Hawu kahle Macunga.